Ndingi uthole ukuthi kusekhona abantu besimame benyuka bezenza ngendlela ezihluka be ngokucanzi ngokuthi number 1 umuntu esilesa things une authority over lo muntu sfazane nje ngisho ngamazi wesike uma kuquthi umuntu ubuh relationship naye even worse uma sekhipha amagama ukuthi ngamkhiphela iinkomo so ngeke nje ukuthi umfazi uthi nokumina njengamanje ngifuna ukwaneleseka ngokucanzi awuyibeke nje ngoyi understander wakho ukuthi yini kahle kahle inkinga la ake ngiqale posa posuambo ukhombisa ukuthi ngikuliphi sidgth ake ngibuyele gb yazi le nto ishobkleko and mfundo ingikhumbuza ukuthi khona ubaba engimzwile ethi mina ngeke angitshele lokho ngishinte angazi-ke manjeni a ngiyaboniswa yi mhlampe kodwa ikkhona ubaba engimzwe ethi mina ngeke angitshele lokho kwami Ehla la kwami ngimlobolile as ubudleko yesho uthi ngimlobolile ngimkhiphelile inkomo athi no into esho ukuthini lo ngobafanele ubaba jabule so i was like oh okay kuthi lento le it's about him so lenjabulo la ingobaba kuphela so leyo nto yafika ikhanda lami ngayicubunga but ngicabanga ukuthi kubalekele ukuthi si understand as ama partners ukuthi u partner wami ufila kanjani mina ngifila kanjani singakukhohle ukuthi mhlambe ukuyoqantsini mas much as kuyinto yokuthi kwakhiwa izingane kodwa into kuthi isiabulise futhi noma gabe iganigkuso itoeaulisayokekusho ukuthifaiaulele nonke ninisuke ni-involved kuyona so kusho ukuthini lokhu kusho ukuthi uma ethi nonezizathu zakho ngekuzeuziundestande wena eze men abantu besifazane they get tired mm -hmm. i don't no whether not bonke obviously khona umtu othijeia esaamak so abafani abantu besifazane fauku-undstand ukuthi abafai ungamfanisi nophuma kiyena okade ehleze active ungamfanisi nokuzwe ngaye kodwa umthathe ngala indlela ayiyona uthi wena mkami uhloboluni lomuntu owena ntombi yami oh futhi sikumkami la khona kwenzeka kakhulu lo kodwa nasentombini nesoka kuyenzeka kakhulu ngoba nakumuntu caba ngathi une une right ukuthi umzimba wami sekumzimba wakhe ngoba simunye yesi simunye kodwa iqiniswa lithi ngizizwa kanjani khule so sikhathi othi asenze ngaso whatsoever ngizizwa kanjani kuleyo moment so uma ngabe ngizizwa ukuthi angilungele khona uzothi phela vele ngekuvela uhlezi ureading zokwenza ukuthi ulungele yeah. uthole ukuthi-kawukho kwimudingisho yokuzama-ke <laughs> ukwenziwa ukuthi yeah, ulungela yeah. uyayizwa nje ukuthi ilao engqondweni angithi isengqondweni ukuthi fanele uthi ufika lapha wenziwa ukuthi ulungele koda nala engqondweni yakho kusuke kuvumakuhiuma sengineyinsolo ukuthi oushouthi kutholaa <laughs> mm. <laughs> <Whereas>, uyazi <laughs> ngafika kwiconklushion ethini ngoba ngirealaizile ukuthi most men ayazifela angayenza every day and any time mm. most men so ngafika kwiconklushon ethi ake hlampe ngiyibuke hlampe ebhibhlicali ake ngiyibuke ngokuthi umuntu wesilisa unkulunkulu ufakeni kuyena kwesifazane ufakeni kena mm. ngafike ngathola ukuthi kwabe silisa ufakile imbewu so imbewu ufanele itshalwe all the time yep. because imbewu kusho ukuthi njengoba eyisitsha sembewu uma umuntu wesilisa angasebe nomuzwa womuntu wesifazane wokuthi abuye angathandi kusho ukuthi ngeke kufezekiseke okuyinto adalelwe yona ukuthi fanele azotshala imbewu noma inini noma ilaphi umuntu wesifazane yena uyikarie yembewu so ma sifikile imbewu ngeke utshale phezu kohlamvu so njengoba sengilubambile okwami sekuwukuthi ngigqumise lokho okutshalile mm. kuze kuphume -after nine months mm. so umuntu wesifazane akafani indlela ayakhiwe ngayo imizwa yakhe ngoba umuntu esilisa ufakwe imizwa yokuthi hlezi ulangazelela ukwenza ngoba kuwumthetho kankulunkulu wokuthi wena uzotshala la emhlabeni Yo. so ngifikeku lokho-ke ngoba ngisithole esinye is so, so, isizathu sizothatha-ke iy'nqingo zakho njengamanje because siyazi ukuthi into efana njengalena iqela eyonakale from nje um eh, your community your society ngisho nala uzalwa khona impela ngoba egcineni uvele uthi cha hhayi noba abamkhulu babengeke bayivume into efana njengalezi kodwa sesiyabona um eh, ama-examples amaningi abantu besimambe behlukumezeka in the name of love awusithinto wena ushitshela ukuthi upawula uh, uthini